Uyabona nje ngicela ukwenza isibonelo kunomholi la engake ngasho ukuqala ngathi unamandla uJulius Malema. Uyabo uJulius Malema nanamanje amandla akhe akhona, it's just that nje kusafike izivivinyo, kodwa futhi ngiyambona uNkulunkulu wakhe, mina ngiyababona amandla akhe anemfihlakalo amandla akhe, ngiyababona mina. Imistake ayenzayo ezinye izinto ubuya yithathe kalula, abuya afuna ukuquba izigameko. Yabo esokuqala nje isigameko angasinakanga ilesi sokuthi athi la eSouth Africa ipolitical party yakhe okwamanje isafisa ukuthi ngelinye ilanga abe upresident waseSouth Africa, kodwa ipower yakhe mayisivele ihamba kakhulu, ifuna ukuvikela amanye amazwe. Kuhle ukuvikela amanye amazwe, kodwa bekumele aqala aqede eSouth Africa, aqala ithola into ayifunayo, liwini iqembu lakhe, abe upresident. Kuyima ethi ke sengupresident manje siyawavula kamabhoda, siyakwenza ukuthi ngoba useyiwinile into ayifunayo, useyathuthuka ngokucabanga. Ayikho into engijabulisa njengomuntu othuthuka ngokucabanga, kodwa awukwazi ukuthi kulesimo ekubhekweni naso bese kubalula ukuthi kuthiwe abantu bangaphandle nabangapha akuvesane nje kungabe namngcele, kungabe nalutho, ungena uyangena uphuma uyaphuma. No, akwazi kuba kanjalo, because ekugcineni imimoya yeSouth Africa inomona ngezwe layo, inomona kufana nakwakho. Nawe unomona ngekhaya lakho, unomona ngomuzi wakho, awufuni lutho. neSouth Africa imimoya inemona ngezwe layo. Ingakho nje na maqhamuka amathuba abantu bala eMzansi bazokuthi and kufanele kube amathuba abantu abasemzansi ngokwe-spirituality kunjalo. Uma qhamuka ithuba kini, lelo thuba kini elakho. Maqhamuka amathuba eSouth Africa, lawo mathuba ngokomthetho awabantu basemzansi, kodwa ngokwepolitiki ke nangendlela eyenza ngakhona bagcina bebaningi nabo kufika bengena ngaphakathi. Uma uyi-addressa ke lento ethinta abantu bokufika, kufuneka uhlakaniphe kakhulu la. Ukuqala lokho ukuthi inkinga yakhe uvele asuka akhuluma izinto ezinkulu, kodwa leyo nto igcine ingaphezulu kokucabanga kwabantu. Uthola ukuthi enye i-right but ayilingani nomqondo womuntu. And imimoya njengoba kade ngichaza nje ku-video edlule ngathi khona idlozi lasekhaya, kube khona idlozi lendawo, kube khona idlozi eseliphethe yonke i-region, eliphethe yonke i-province. Wena wabona nje bengabe kwenziwa lento lezi zikahulumeni ukuthi ikhansela uyabona imeya, uyabona kanjalo njalo ukuthi kufike upresident, yabo nesimo siba kanjalo ke. Iphinde futhi khona njengamanje ibhekene nayo, ngeze isibonelo ukuze ubone ukuthi ngivuthiwe. Uyabona njengamanje ngesiqamba manga, njengoba ngangishilo ekuqaleni ngathi impi ye-EFF umholi wayo kuMalema nempi ye-MK umholi wabo kuZuma, ngathi labantu banamandla. Ngayisho kudala lento, ngiyabonga abantu abaningi bese beyibona. Ngabe sengiyayichaza futhi ngathi alikho ilanga ukuthi labantu imimoya yabo siyasebenzana, ngoba phambilini yahlukumezana kakhulu.
umunye omdala ikhona imoya izimpe eliwo umkhwebana alanda umkhwebana ambeke la ikhona imoya azoyizuza alandele uyambeke la ikhona ngiyayiunderstand le mimoya ukuthi umsholozi uyidlala kanjani ngokwesipilisa sakhe imoya but into engixwayisa uMalema kulento ukuthi akalwe impi eyodwa at the time angabi noZuma at the same time alwe noRamaphosa no akalwe eyodwa impi uma elwa noZuma akayipike-ke impi kaRamaphosa ibe ngakuyena ngoba kwasekuqaleni ngenkathi uZuma ekhishwa kwakuhlangene impi kaMalema with the support impi kaRamaphosa mawukhumbula kahle uMalema bebaba kumsindi eParliament noRamaphosa efuna ukungena esikhundleni shuthi kwahlangana impi kaMalema nempi kaRamaphosa waphuma umsholozi kodwa uMalema bengase athi ufuna ukunqoba umsholozi manje ezolwa noRamaphosa ngeke azawina kodwa bezosupporta uRamaphosa babambisane bese belwa nomsholozi kuzothi bangabe beqeda ngomsholozi bese yabuya ke selwa noRamaphosa ishaba kanjalo impi uma ngabe bambisana nomsholozi bese bekhipha uRamaphosa babe honest to each other yabo shiya ukuthi into zabo zifuna ukugadlana asibambisane manje ukuze mangabambisani iEFF kahle ibambisane noZuma kahle angaphuma uRamaphosa umehluko ukuthi ipower kaMsholozi idinwe kakhulu idinwa uMalema ipower kaMsholozi idinwe kakhulu idinwa uRamaphosa why ipower kaMsholozi ngabafunda abantu bo2 angisho uMsholozi ngisho ipower why ngabafunda abantu bo2 it's because izinto zabo zahlangana ukumkhipha isikhathi singakafiki uMalema ilaphi yena la ilahla khona ucabanga ukuthi ukulwa noRamaphosa manje aphinde alwe noZuma manje uzowina ngeke ngoba bengabe elwa noRamaphosa ethi akuvuswa amacala ephalaphala akuyona yakhe liyompi umuntu olwa liyompi kahle uZuma ofuna kwenza ubulungiswa ngeindaba zephalaphala kahle nomphakathi uZuma ofuna ubulungiswa so yena bengabe ethi ulwa liyompi abuye alwe noZuma lapho eyedwa uyayiconfuse ukuthi yipi team kahle ayipikayo ukuthi imlwise bese kuyanqotshwa so lezi zinto engishoyo bafethu izinto ezijulile ezikwenye level ekuzohamba kambe and futhi le video le engasifike kuyena noMalema ingafike iwenza umqondo awulwi nabantu abakhulu abangazwani wena bese uzolwa kanye nabo uthi ushaya umZuma uphinde ushaya uRamaphosa noma kuthiwa bafuna kanjani bheka ongcono kubona umuntu ongcono ke ilo obuhlangene naye iqaleni nenza lento ngoba nayenza naphumelela umsholozi bengabe ethatha isinqumo sokuthi athi yena uyabathatha abantu beEFF wenza right lapho because nabe EFF ngelinye ilanga bamhlukumeza uma ngabe uZuma ethatha isinqumo athi uyala noRamaphosa wenza right because uRamaphosa wakhipha lo kwangena yena singakafika isikhathi sokuthi aphume yabo so amagama engiwashoyo lawa ewisdom angahambi nokuchema abafowethu ukhumbule akufanele emhlabeni kuthiwe siyachema sonke kufanele ufuna sikwazi ukumela iqiniso njengoba linjalo mawubona mina nje mancane ama chances ukuthi ngibone ngihamba ngedwa inqola noma yinini ehudula useyilwayo yabo inqola noma yinini ehudula useyilwayo yabo angithi nimbonile noKhuzani inqola uthe beyithenga nje wayithengisa ihamba noSale wakhona ngithuke kabe ngibona ukuthi khona abantu abanga understand ukuthi uyakwazi ukuthenga ikhanda masulithengile ikhanda bese uyakwazi ukuarrange ukuthi ufuna ukuthi mawusuqala usuyiveza kwivideo ufuna ukuyiveza kwivideo sekuhlangene konke okuthengile ngithukile nje mina le anti yenzeka leya iyenzeka angifuni ukukhuluma kabanzi ngokuthi ke oKhuzani benze kanjani but ngithi kodwa kuyenzeka kufana noma uzopresenta umuntu wakho ngemoto uyithenga imoto uyiregister ufaka idiski uyihambise sewukwenze konke usuthi nje nansi imoto okwakhe sekumele ashintshe nje iownership bese ishintshe ownership kodwa nje umpresent usukwenze konke ziyenzeke ezinye izinto kuya ngokuthi kodwa kumuntu nomuntu ke unawo yina amandla okwenza lento ifana nalokhu kwezingoma
kwezingoma uyabona bengabe ucula igospel bese ufeatureisha umculi kaMaskandi kwigospel yakho ubuhlakani lobo ke thina nje esihlakaniphile siyabotha uhlakaniphile because usengena kwenye iindustry and ungena kwenye market, so into enhle kakhulu uthi mawucula igospel bese mawuso ufeatureisha umculi kaMaskandi noma umculi gospel ufeatureisha umculi we hip hop depending ukuthi uzokwazi ukungena khaxa ngendlela omfuna ngayo, so kuhle lokho. Ngokunjalo futhi mawucula uMaskandi uzofeatureisha igospel kuhle, sasibabona ondidane babekwenza. Yabo umehluko igospel noMaskandi bacishe babe sezingeni elifanayo ngokwelento ngokwe-gen ngokwe-genre ngokwe-level bacishe babe sezingeni elifanayo, because khona baculi begospel kodwa uthi mawuthi uyaphuma mhlambe uye Cape Town uduma impela KZN naseGoli sometimes, but Cape Town akadumile. Mhlawumbe uMaskandi udumile KZN kodwa mhlawumbe akadumile Cape Town, akadumile eMpumalanga, sometimes futhi ukuthi akadumile even lanje kulamaza ase-Africa. Kodwa mawusuthatha isinqumo sokuthi nguMaskandi sengithatha isinqumo sokufeatureisha uAKA, hayi lapho uyanyusa ngempela ke izinga, unyusa ngempela because usuyo ngqongqoza kwenye marketing, ungqongqoza ungena ngaye lo muntu nje ububone lo bengena ngoba gospel nawe uyongena ngaye uthi okay sengifaka uAKA, usuthatha uMaskandi usuyokwenza amakhaladi ukuthi aka understand khona uMaskandi bese yawusinela bese yawuculela amanye athi ayasina ubhimpe kodwa usufakile lapho. And nizoyikhumbula lento bakhona abaculeke bayenza ilento ibaphi laba yini Black Mambazo, uyabona iBlack Mambazo kudala, uyabona into eyayenza ifeatureisha abantu Black Mambazo uDolly Parton noma ubani ukhona umculi waphesheya. Leyo nto iBlack Mambazo nanamanje isebalazweni ngoba akulula ukuthola ifeature, iphindi feature masuyitholile ingene ikhaca akulula, kodwa iBlack Mambazo yakwazi ukuthola umculi waphesheya mangaphosisi uDolly Parton mangironge ningitshele yakhombisa ukuba kwenye level nangampela sikhi sicathamiya esafitha iBlack Mambazo. Ngibonile futhi lokho sekwenziwa uMthandeni igcokamelisha efeatureisha uLwandlunkulu udominatile kulomculo abawenzayo, kodwa ukusuka kwegcokama lithatha uLwandlunkulu lizomfaka kuMaskandi afike ulwa angene khaxa kunyusile uMaskandi ayikancane kakhulu futhi lasuka igcokama lalanda lentokazi lekuthiwa uMahu lamuthi khaxa bafethe ngikhumbule mina ngikhuluma iqiniso mina, lamuthi khaxa Maskandi befika uMahu wafike wangena khaxa ingoma yavele yandiza kakhulu iyodwa leyo nto isho amandla because into uyisusa la uyibeke la uma usayenza wena into lapho ukhona usuke usadila nemarket elingene naleyo level or naleyo genre okuyona, kodwa mawusu invite omunye umuntu ukuthi akangene usuka wena usuthi mina ngiya like I'm blocking the ceiling manje sengilanda loya ngaze uzokwazi istress obanaso ukuthi uzokwazi ukungena ingoma ithando beke mangena yathanda into ingoma hayi lapho usukuwinile sokuyinkunzi lapho. And iphupho lami mina ukuthi ngelinye ilanga abaculi baMaskandi ngelinye ilanga bamfeatureishe umculi waphesheya bafethu. Uyabona bangathiwa khona inkunzi ngelinye ilanga ezofeature umculi waphesheya odumile kaMaskandi kuyobe nisiphakamisile bafethu. Ingakho mina ngithanda ngisho ama-actors asuke actor mase ngiwabone ese-actor phesheya kwey'lwandle ngivele ngijabule. Ingakho mina ngithanda ngisho umculi bakuthiwa umculi uyocula phesheya, uyacabanga mfethu uzoyabocula phesheya kwey'lwandle ucula uMaskandi ufeatureishe uChris Brown, mawucabanga maningena istadium phesheya kwenzakalani, mawucabanga abantu abakubukayo ukuthi uChris Brown ukwazi ukungena khaxa emculi kaMaskandi uyuthatha umculo uyubeke phezulu bafethu singasaphothani ingenasidingo. Kunezinto ekufuna sivumane kuzona sincomane njengoba mina ngisebenza ngeqiniso mina, uyabona nje ukhuba
indlela ahlakaniphe ngayo leya nto ayenzile yokuthenga itruck inkunzi leya futhi uyabona ukuthi uBeans Mandete uyabona umthandeni into ayenzayo ukulanda ama-genre athi abazofukula uMaskandi awufukule ngempela baba uMaskandi sekusele kancane manje ukuthi udlale kwi-Metro FM sekusele kancane manje udlale kwi-Metro FM uMaskandi sekusele kancane manje ukhumbule phetho uMaskandi bavalelekile abakwazi ukudlala ngisho ku-channel uMaskandi kodwa uma ngabe kulokwenziwa lama feature uMaskandi sababona ku-channel sabona ku-channel yabo and asafuni manje makumenywa abaculi bethu bamaskandi bamenye ngoba kuthiwa baya kocula mhlambe ehall thizeni noma bayoculela ama guest thizeni phesheya sesifuna abaculi bamaskandi mabe yaphesheya bayeli festival baba ekuzothiwa kuyona khona o Doja Cat thiwe khona o Lihana sibone ipost inomculo wala kwipost kwi line up sibabona Doja Cat sibabona balo muntu uRihanna sibabona uBeyonce isho bani omunye sibabona uBeyonce sibabona uChris Brown mase ngiyalibona igcoka ngithi nansi le poster ngimbona uKhuzana ngithi awunazi ezami madoda nazi ezami uyabona sifuna liyonto makuthiwa umculo uyaphesheya sifuna liyonto ukuthi igcine kufikile liyonto izoba lula bafethu manje izobhilivela kulento yama feature ukuthi iyawuphakamisa umculo kodwa emqondweni makusakhona into ethi feature umculo iyawehlisa kusafuna si-educate nini lapho bafethu show me looking back safuna si-educate nini lapho baba safuna si-educate ingakho mfethu ngisho empilweni uyabona empilweni ibhizinisi lakho maselikhula kakhulu phakathi sometimes uyamdinga umuntu ofunde kakhulu noma ungafundile wena ozokwazi ukukwenzela ngaphakathi nje i-administration and everything sometimes for ukusebenza abantu abaningi bethu abamnyama la besebenza khona kunabelungu that are involved with zonkampani abasebenza kusona yabo ukuze ube nemali uyalidinga olunye uhlanga lifike nalo ngeskill salo ufukulwe wena uyabo so nje bafethu ukuthi mina angiyincome kakhulu le yecukama angayeki leyanto iyasiphakamisa leyanto leya iyasiphakamisa leyanto yama features wakhe angayeki ngoba unekhono lokuthi yena ne feature bavele bangene khaqha ukhumbule umculo ngikwazi kakhulu mina umculo ngikwazi ukuproducer umculo ngikwazi ukulalela umculo ngikwazi ukuzwa into eshodayo bese ngiba nesibindi sokungachimi uyabona bafethu mangincoma anokwazi ukuthi ngincoma honest ipower ngeke izingivumele makuthiwa mina ngiyachema ngelinye ilanga mina mawungizwa ngincoma uKhuzana okwazi ngiyancoma mawungizwa ngincoma icuka melihlo okwazi ngiyancoma mawungizwa ngiyala okwazi ukuthi ngiyayala ngiyafisa ngelinye ilanga ngimbona uCasper Nyovest efeaturishiwe nje angene ngayo lento yakhe ethi ayibesa hip hop but kuMaskandi ngiyafisa ukubona kunabelungu bodwa leSouth Africa ifestival yabelungu kuvele ngene uMaskandi ezoperforma kwifestival enabelungu phakathi athi bengena uMaskandi angene nale feature le livele idume zithi ukuphakama lokho bafethu uNkulunkulu anibusiso lapha nekhona ikaba ngubhali sibongwanza bathi ngihambile bathi ngoba bathi ngisenzile bathi wathi uBhaka uDabwe yini ngenqwele mina